Ngoba sila eBelgrade. Nibingelele nonke emakhaya. Namhlanje na iZululand kade la eBelgrade ngaphansi komkhandlo sophongolo besizobonga awadwa abafundi bethu abenze kahle nezikole besizobanikeza ama-laptop, certificate kanye nama-trophy. Siphinde sikhomelisa nezikole othisha omkhulu abenze kahle sibanikeza ama-trophy. Senze kahle kakhulu la eZululand. Okuyinto ebiqala nqa namhlanje kubafundi baka 2025. So ke besingeke singasukumi njengomkhandlu wesifunda saseZululand ngoba nizokhumbula umntwana waphinda angene wasifundisa kudala nje ngabo 1975 ukuthi imfundo yisona sikhali sakusasa. Sisami lapho ke kuthenini uma kunezingane zethu ezenza kahle kufanele sisukumele phezulu sizeseke siyilekelele siyibonge futhi kodwa besenzela nanalezi eziqala ugrade 12 kulonyaka ukuthi benze kahle bebonele kulokhu esikwenze namhlanje. So kumcimbi wethu uhambe kahle kakhulu. Siyabonga kothisha omkhulu, siyabonga nakothisha, siyabonga einganeni zethu, siyabonga nakubazali ngoba imfundo kuziye phambili idinga lemlenze yomthathu ukuze kusebenzeke. So ke besizoba ncoma sibabonge kodwa futhi okunye sifice ikwaya la elicula kahle kakhulu sase sithembisa ke njengomkhandlu wesifunda saseZululand ukuthi sizolixhasa ngeuniform, silixhase futhi nangetransport uma seliyoncintisana kwiprovince. Sizolelekelela nje ngazo zonke idingo elikhala ngazo ngoba selimele thina njengesifunda saseZululand. Ngakho ke noma phi la umuntu waseZululand eseyomela iZululand siyoba naye. Sifisa nje ke ukuthi ngibongele ingane leyakwakhuzwayo ebe unumber 1 nakuba namhlanje bekukhona umzali yona ngoba ise India. Kodwa kwalokho nje ukuthi nibonile ukuthi umzali ubejabule kanjani. Siyayikhuthaza ke ingane ukuthi uma zenza kahle zisuke izojabulisa abazali, zizokwenza abazali bayiqhenye. Nawe siyayikhuthaza ukuthi azenzisise, zifundisise ukuze mase kuphuma imphumela umzali athola udumo aphakama iqhenye. Ngakho siyabonga kakhulu. Siyabethembisa izakhamuzi zaseZululand ukuthi sizoma nabo noma kunzima noma kunjani sizoma nabo. Siyazi ukuthi umsebenzi wethu ukuletha amanzi nokuthuthwa kwendle kodwa ngeke sikuyeke lokho okuhle okwenziwa izakhamuzi zaseZululand ukungabi ingxenye yabo, singabi ingxenye yaleyo njabulo. Yingakho ke namhlanje besihlangene lapha. Mhlawumbe bashobana sasiphawula ngiyazi ukuthi ubungakaphawuli kwabe indaba ongangezo lakhe ukukhombile lokho kusho ukukhulu kuwena ngaphandle ukuba imeya kodwa usukhonje umuntu omkhulu manje ngicabanga ukuthi nakulokho nabakwakini bakini omntunga kuyisibusiso. Awusasuphawula nje amazwi akho okubonga kongangezo esekukhombile wakhomba nanjengomuntu ongekho esiswini sempi noma emathunjini empi kodwa usekhaleni lempi yakhe njengomdala. Nakuba ngamangala ngoba ngangingalindele lutho ukuba sebuthweni lokhu ngikhule ngalo akuyona into entsha. Obaba okhokho babe khona eNdlunkulu. Ubaba wami impela ongizalayo bewundunankulu wakwaButhelezi. Ngesikhathi umntwana waphinda angene esungula iIFP ubaba waye kwanzimela nakuba thina sasebancane kodwa sase sikhona. Nangesikhathi sempi yamangisi lebesikuyo waye khona uNomakovukovu. Ucwala amantombazane nigeza niphindelela nisitshenti ingazini okakangaka. Waye khona lapho ngakho thina siba abantu abasha eNdlunkulu. Kodwa kumsebenzi ingonyama esinika wona wokubheka amabutho usenenselele eningi ngoba okunye okufanele sikulungise ukuthi ingonyama ithi ikhuluma noma ingakakhulumi kodwa ufica insizwa seyishaya umgangela. So ke lezo zinto zifuna ukulungiseka. Kodwa nami ngizoba ingxenye nalabo engibafice bekhona bebekade besebenza. Sinohlelo ke la lokukhulisa insizwa, sizoba nemkhankaso nje la sohlanganisa insizwa amabhungu. So wahlanganisa nje sesiqalile sihambela amakhosi siyabika kodwa lolo hlelo kuzoba uhlelo olwenziwa iZululand district ngoba njoba igama lithi Zululand kusho ukuthi inhliziyo yamaZulu. Uma ufuna into yesiZulu nesiko nomkhuba kufanele uze lapha eZululand. Ngakho kufanele sibonakale. Kufanele mungena eZululand ubona ukuthi ungangena kwaZulu. Ngangena la kunamadlinza amakhosi
awu7 alele la eZululand. Kwalokho nje kungumlando kithi njengesifunda saseZulu, asikwazi ukubonakala ezintweni zaseNdlunkulu sisemuva. Fanele sibe sekhaleni, silekelele iNgonyama, silekelela abantu bakithi abampofu, sibasize bebone impilo zabo zishintsha, nanokuthi nje siyiqhenye ukuthi singamaZulu. Nalento ke yokuthi abantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane sizogijima nayo, ngoba abafana laba abancane ufuna sibakhulise ukuthi abantu besifazane baphathwa kanjani ukuze sibe nesithunzi, sihlonipheke. Mshobana uyangisekuphethe ngitethelo zakwethu. Kuyoba nesiphakamiso esithi kungakuhle noma ngenjani umasipala waseZululand uhlonishwe ngokubizwa ngumntwana wakaphinda angene ngokubamba iqhaza alibambile, ikakhulukazi kade usho wakhe igole ngaphezulu ka-6,000 kwaZulu. Kuningi akwenza ikakhulukazi ukuthuthukisa isizwe. Mhlawumbe lo mbono ake nawucabanga nezikhansela wakwafika kuwena, noma nje nisafihla induku emqubeni, noma into ekhona nje mengekho? Umntwana waphinda angene wakwenqaba ngo-1998. Ngangiyikhansela mina khona la eZululand. Uma sihamba siyocela ukuthi sibize ngaye wakwenqaba, wathi akakwazi la kunezigodlo khona zeNgonyama bese umkhandlu ubizwa ngaye. Leli gama elithi Zululand salinikwa ngumntwana waphinda angene. Ngakho kasikwazi ukulishintsha ngoba lisuke lisho ukuthi yila kuyinhliziyo